zangoma zikhuluma too much. Yeah. How could I speak good ngoba bamaqeda ngimngcolise futhi bakhona abogobela emgidini akushela azibonela intombi enhle. Yeah. It's not hidden. Yeah. So people bafuna lento encane le okhuluma ngayo babone kahle ukuthi lento engikhuluma ngayo kahle kahle I'm trying to expose ubaba. That is not true. Sanibingelela siyanemukela ohlelweni lethu le Echo Point TV iThe Call lo bingelelayo uxolana mfana kaMbatha ke ushanda udaba ezithu sontshikazi umthiya ushoti uMantinda isinqamsodidla madlebana kwaJozi igcololo umtitwa yakho dakhela ucatho babukeli beEcho Point TV don't forget to subscribe and comment and like. Namhlanje ke futhi kanjalo ke angihambi ngedwa ke ngiphethe uGogo Mafelempini okwafika khona la e-studio futhi eze ngokuphawula kwakhe kakhulukazi waba nemotivation ngeke ngize ngibe mningi kakhulu ke ngizothatha intambo ngiziphose kuye asichazele ukuthi namhlanje kahle kahle yini le akaze ngayo ngoba ngathi kunalapha akafuna ukuthi adlulise khona imizwa yakhe ngokungaphatheki kahle kuleya episode yakhe ade yenzile la. Sothatha intambo kwesimbikela lokho futhi bese simamukela ngicela nihlale nathi ke gogo siyakubingelela siyamukela. Sanibonani Thokozani. Gogo Mafela again. I am here regarding the first episode, the podcast le yokuqala yenzekele. So it turned out to something very bad and sad and hating. I'm not here because of I wanted to, but I'm hurt. Kunale topic you remember le ukuthi mawulala nogobela kusuke sekwenzakala yini into eyenzakalayo emntaneni wedlozi or ethwasaneni. Ne? Yes ngiyakhumbula. So mina in generalizing ngiphendula lo mbuzo loyo. So people misinterpreted that bacabanga ukuthi mhlambe ngikhuluma ngami and ngikhuluma ngogobela wami ukuthi mhlambe ngilale nogobela wami or ugobela wami wangilala. You understand? So people are taking that clip leyo bayigcwalisa i-social media yonke kukhulunywa ngayo and at the same time igama lami liyangcola negama likagobela liyangcola ukuthi how could he do this emntwaneni wakhe wedlozi umshana wakhe you understand. So yiyo lento le engilethela again. So lento yakho ngoba iyabukeka ukuthi ngathi inabantu phakathi abathile abakhulumela lento ngoba ngiyacabanga ukuthi mawufike la kwi-podcast umuntu osuke ebuka i-interview uyayibuka azayiqede kodwa la kubukeka ngathi umuntu owabuka inkulumo yabamfishane akangabe sayiqeda wathatha lo clip leyo waseyiphendula eyenza ngalendlela afisa ngayo and kwakhomba ukuthi kudicelela isithunzi sakho phansi nesikagobela wakhe. So manje wena Gogo Mafelempini njengoba uyichaza ngalendlela oyichaza ngayo imaphi ama platform la othole khona yonke lento noma yonke le nkulumo lesebekungcolisile? Okay, ama platforms lento le kahle iqale on statuses and it is very sad because of one of umkhudlwana wethu omdala ekumele ukuthi uyo sibonisa indlela. She must be saying positive things on such things. But she is the one oqale this whole thing ukuze ifike la ikhona. Ne? Mntana kababa wamadlozi loyo. So this thing it was on statuses. Ngayibona ngathi into encane yabo. Ngithi it's only on WhatsApp. Maybe people are just bayakhuluma. When I got calls ukuthi bheka ku Facebook, bheka ku TikTok, you are everywhere and nakuma YouTube comments people are busy writing ukuthi mina ngakhumulela ugobela wami. I don't know ukuthi bangibona na bebakhona mayenzeka lento le. Do they have any proof about that? Ne? Yeah. So the other thing is now labona labo bantu laba khuluma ukuthi ngakhumulela ugobela wami. It's the people that I know. From the previous mpande lengibuya kuyo. I'm not even scared to say, but it's the people that I know from the previous Mpandeleng Buyaguy. Bakhuluma ukuthi we're not on the same level because of bona baba abakhumulela bogobela baba. Kusho ukuthi mina ngilala nogobela wami, which is my uncle. Does it even make sense? So people have been sending me videos, ama comments wabantu bapost isithombe sami ukuthi how kanti wena ulala no baba wethu. Bangithumela ama screenshot. Do you know how depressing it is if phone yakho ikhala
from ekuseni till ebusuku getting something like this, you're being mentioned on TikToks, you're getting comments are negative izinto ezingenangqondo. And abantu abaneyindaba izangoma zikhuluma too much. Yeah. Naba abantu basazi story, they know the story, but they are trying, I think basuke bane agenda no babam. Yeah. So mina I was a person ukuthi bazongena ngaye kuye. Ukuze igama lakhe lingcole because of people into encane nje bafuna ukuthi kube i-downfall yakho. So I'm just here to clear igama lika baba and my name. Yeah. Ukuthi people should stop talking about izinto ebangazazi. They must just listen. Bona bamamele i-clip abamamelanga the full episode. Yeah. Basitshela ukuthi mhlambe ngikhuluma ngogobela wami just generalizing mangiphendula loyo mbuzo loyo because of izinto esihlangabezana nazo emigidini bakhona bogobela emigidini akushela azibonela intombi enhle. Yeah. It's not hidden. Hayi kezwala kakhulukazi into engiyibukayo la kusho ukuthi izimpi zezangoma vele lezi hayi ukuthi abantu abanomali abenze yonke lento le. The other thing that I could say ukuthi, and it's out of jealousy. Yeah. I wouldn't say ukuthi baba jealousana mina kakhulu, but inkinga ingobaba. Yeah. Ne? Inkinga ingobaba ukuthi why ubaba athwasisa kangaka, why isigodlo sika baba kuphila kuphithizela. It's not everyone ozokujabulela lokho. Yeah. So people bafuna lento encane le okhuluma ngayo babone kahle ukuthi lento engikhuluma ngayo kahle kahle I'm trying to expose ubaba. That is not true. So what they think ukuthi lento bengikhuluma ngayo I'm making a downfall about ubaba. Yeah. So it's not nice igama lika baba it's everywhere bayamfonela ukuthi how ugobela esimthembile wenza izinto eziso how ugogo mafele empini angalala kanjani nogobela wakhe. You understand? Yeah. So that thing it's not nice. So bengifuna ukuthi si rectify correct lento leyo ukuthi people must stop talking izinto abangazazi because of it will escalate. Umuntu wakhona mase simbuza face to face ukuthi do you have a proof about that? I think nase court bangambuza ukuthi uyibonile na lento leyo. Ish. Yeah, kuthola ukuthi akasakhona ukuthi abe nofakazi abeke phezulu. Exactly. Just because of abantu bayatshelana bayapompeka. Talks on the groups eSoweto kuphi we all over ama groups wabantu basakhuluma ngeindaba zabo bakhuluma ngathi cabanga masihambe estraten or sivele emgidini nobaba kuzothiwani our reputation bazothi nangilo mntana la nogobela abantu engeke basabana comfortable ukuthi baletha abantwana baba bazothwasa kubaba. How would they trust him? You understand? Yeah. So ngokucacisa nangokuqonda mhlambe before nize la ekhaya nje obufikile futhi wabuya ngoba ufuna ukuzokhuluma lento engakuphathanga kahle nokuyicacisa ukuthi inkulumo yayimi kanjani bona bayitwist abayimisa kanjani khona ni imizamo osuke wayenza noma mhlambe ngaphandle before nje uze la khona mhlambe imizamo osuke wayenza ethile ngalento le noma I've tried ukuthi ngistitch ne? Yeah. I've tried ukuthi ngistitch from Echo Point from TikTok. Ngazama ukuthi ngistitch at least ke hlalose hantle. Yeah. Gore batho ba utlwisise hore ne ke sa tshone ntwe ba nahanang. They are misinterpreting the whole situation. Ne? So abanye abantu basuke bayenze ngamabomu ukuthi lento le ibe viral igqwale everywhere. Ngenxa nje yomona. That's it. Izangoma vele zingcolile zinomona. Yeah. So izinto ezinjalo I tried ukuthi ngistitch ngikibuwe hore ke ba itse ba understand. So I think this one would make everything better. Ukuthi ngibatshela ukuthi I wasn't talking about Cheletsatsi and I wasn't talking about myself. I was just generalizing and lento le angibhekisanga to anybody. I didn't mention igama lika baba. How could I speak good ngoba baba maqeda ngimngcolise futhi? I think on the podcast I said ukuthi baba wangenzela kahle wangiphethela kahle everything is going well, so how can I gain and I come and then ngingcolisa igama lakhe futhi?
Hayi ayikona kunzima esingakusho nje thina si-Echo Point TV nathi singaqhuqhumezela lokho ukuthi siyacela ukuthi abantu abasebenzisa amagama abanye abantu ngendlela e-right eqondile ngoba egcineni kwakhona uyabona uma uzokhipha leli gama elithi mangathi uyayiqhubeka lento omunye nomunye ngagcina eboshwa ngoba akanayo iproof nofakazi bokuthi ngempela lento ayikhulumayo iyiyo ngenxa yokuthi umuntu ulalela i-video noma ubuka i-interview ngehlo lenzondo hayi ngehlo lokwakha so kuwubungozi ngempela ukubeka impilo yakhe engcupheni ukuthi ungcolisa igama lomuntu ngoba mase kuvulela icase uyoboshwa ngempela umoshakala impilo yakho umoshakala impilo yomndeni wakho izingane zakho ngenxa yokuphapha nje ukuphapha nje ukuphetha abantu kanti kakhulukazi futhi into ongayazi mayehlula hambe uyobuza kumuntu ukuthi wenza kanjani kwenzakalani uyayibona njengoba nje bekulesimo nangendlela ochaza ngakuthi abalwi nawo balwa nogobela wakho so manje siyacela ukuthi nje into lento nje ekanje bafowethu ayiphele si-Echo Point TV siyacela ukuthi ayiphele ngoba nathi kushuthi phela manje sekuzoba ngathi ikakhulukazi nje makanje siqhuqhumezela impi kuyi-channel uyabona so manje nje siyacela nje phela siyaphaphatha South Africa asibe neqiniso into esezayo kakhulukazi futhi singadicileli ithunzi zabanye abantu namagama abanye abantu asihloniphaneni ngeke ke singene kakhulu eyomnyanga nezangoma nokuthakatha nani kodwa mase kuka nje sekaphoqa ukuthi siqhwashise ngoba egcineni uyoboshelwa nje into engekho ngenxa yokuba nolimo olushelelelayo ngiyacabanga ukuthi imizwa yakho nokuphatheka kabi kwakho gogo siyazwelana nakho nathi siyaxolisa futhi kakhulu bengasiyinhloso nokuqonda nokuhlakanipha nokwenza kwethu kodwa kube ukwenza kwabantu abangcolile nabantu abangenalo iqiniso nabo nabantu abayizimfamoni siyathembisa ukuthi si-Echo Point TV sizoqhubeka sisebenze kahle ngeqiniso nani nakwabanye ngoba mhlawumbe kungenza ukuthi akusuke kuphela okuzogcina ngawo kwenzeka nabanye makufika lesimo lesi siyafisa ukuthi bebuye bezokhuluma futhi bezodlulisa uvo labo nemizwa yabo ukuthi abathandanga makwenzeka kanje siyabonga ukuthi ungayithatheli phezulu lento kodwa ukwazi ukuthi ubuye futhi uzozehlisa uzobacela ukuthi belungise umonakalo wabo ngiyacabanga ukuthi mhlambe asizukuba nawo amaningi kodwa nje manje ngisacela ukuthi nje usuzophetha udlulise nje futhi kakhulukazi imizwa yakho nokuqwashisa mhlambe futhi ukuthi mhlambe mangithi uqwashisa ngikhulumela ekutheni kakhulukazi nje ukumotivate ngazi noma ngizothi ukumotivate noma mhlambe ukuadvise ukuthi into kanje mayenzeka izoba nemphumela enjani kakhulukazi futhi ngoba ikwenzakele ikuhlukumezile ngempela uthandi ukucizelele lokho bese ngikwazi ukuthi ngiqoqe uhlelo. Okay. If anyone uzohlangabezana nesimo esiso I could advise ukuthi ungathatheli everything phezulu. Ne? Yes, isimo esiso siyakwenza ukuthi uthathe ama emotions and say whatever that you want to say. Yeah. Ne? Because what I've seen and what I've realized, if people are commenting negative things about you on the socials, ne? If you come and write something, it seems like you're defending yourself. And if ubhala izinto ezinjalo ngathi uyazidefenda, it seems like mase ifika kubo, it seems like it is the truth. Yeah. Ubapha lento le ukuthi kusho ukuthi lento le esibhale la iyamudla kusho ukuthi iqiniso. So I've learned to avoid ukuphendula. Entweni ezingangifuni, entweni engayazi nokuthi yayenzakala nini. Yeah. So I could advise ukuthi if anything uhlangabezana nesimo siso, you just need to calm down and be yourself. And people don't know ukuthi mabayenza so bakutrendisa, they make you famous. And they gave me more exposure. Yeah. To more people. Yes. So that's what I'm happy about. Yeah. It's emotional, but at some point you pay exposure enkulu ukuthi how. So what do mezizweni kangaka? You understand? Ukuthi ngituma ngento engahlekisi. Angidumi ngento emnandi, you understand? Yeah. But ke khona abanye abantu abamatured engqondweni zabo. Yeah. Ukuthi no man. Thina silalela lento le in a full clip. People are just taking those clips lezi ezivelile and making it another story.
umuntu omatured namhlanje uyeza kimi athi gogo ngicela usizo lwakho. Yes. You understand? Yes. It's not everybody ozothathwa umoya ngalezi zinto enizikhulumayo. So that is why I say thank you to them. Bona labo babhala ama comments because of I've got more exposure now. Yeah. Kusho kahle labantu laba bebekujikijela ngamatshe ne bekuphosela ngamatshe Yes. kanti lamatshe lawa azogcina emaningi eduze kwakho wagibela phezulu kwalamatshe wena wama phezulu kwawo wagcina usuphezulu kahle cha ngeke ngisho ukuthi siyakubonga nakho lokho kodwa ke cha kwesinye isikhathi ngempela uqinisile unokuthi umuntu uyamjikijela kanti usuyamkhuphula ngempela. Yeah, siyathokoza kakhulu gogo. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike la studio gogo uzodlulisa lemizwa yakho nokuphoxeka kwakho ube right nje uhile qhubeke nomsebenzi wakho futhi noma awusezoqhubeka usuzoyeka umsebenzi lo wakho nje ubunyanga. Hayi ngeke ngiphakame kanje ngeke bakubone lokho. Yeah. Cha siyabonga kakhulu gogo uqhubeke nomsebenzi wakho uNkulunkulu futhi nje akubusise kahle futhi. Yabonga. Thank you so much for allowing me to come again and giving me a spot to take out my emotions and my depression and whatever that I was going through. But mawumuntu uhlangabezana nesimo esinjini, you just need to be strong and stand firm. Yes. Ukuthi izinto zakho na uzazi ukuthi uyakuphi. Yeah. Yeah, ikakhulukazi ke babukeli be-Ecopoint TV umuntu ngabantu siyakwazi konke lokho. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe bakhona abanendlebe elalela ngokweqiniso abamzwile ugogo mekhuluma lesimo sakhe sokuphoxeka abazokhona futhi ukuthi bemdinga mhlambe bemfonele bemduduze kakhulukazi nje njoba nje sabhekena nalento ngoba futhi unabantu abaningi abakulandelayo. Ngiyacabanga ukuthi badinga ukuthi nabo bedlulisa imizwa nokudlulisa nje ukupholisa lapho nalapho amanxeba. Angazi noma ungakhona ukuthi uyishiye inamba yakho ukuthi bekuthole abakudingayo abakuthandayo hayi laba abakungcolisayo mhlawumbe ushiye nemininingwane yakho angazi. Okay. My contact is 063 637 8996 or Gogo Mafele Mpini. I'm based in Thokoza, Ekatlehong. So they could contact me for consultations, face-to-face and online consultation and rituals. Yeah. Okay, siyabonga kakhulu gogo. Siyathemba ukuthi usu right ngizodlulisa uhlelo manje ngilibeke kwabadala. Okay. Siyabonga. Babukeli be-Ecopoint TV namhlanje ke besihleli ke nogogo uMafele Mpini njoba nizwile ukuthi uhlelo namhlanje belithe ukutsheka bekunokugedla nje kwamazinyo nje phakathi kulento lena ngoba niyazi ukuthi ngeke kuhlale kujatshule kubuye kukhale so namhlanje ke besize ngenye engeli yokuzoduduza ugogo namhlanje la ku-Ecopoint TV studio ngeenkulumo ezilethwe abantu bemphosela izinkulumo ezingcolile bedicelela igama lakhe nesithunzi sakhe kanye nokugobela wakhe. Siyacela ukuthi nakwabanye kungenzeki lokho okwenzeke kuye kakhulukazi njoba sisebenza ngazo nje izinkundla zokuxhumana internet social media. Siyacela ukuthi abantu bengasebenzisa amagama abantu ngendlela ebhedayo ngoba ningcolisa amagama ama podcast ningcolisa amagama abantu ngomsebenzi wabo. Thina ke sesiyaphuma ke njengamanje ke si-Ecopoint TV uxolani lona kumfowambatha ke uShantu Ndaba Ezitho Sontshikazi uShota uMantinda Siqomisodidla uMadle bana Gwatshoza Igcololo uye njalo umdidiyada yakho uDakhela uCatho. Ngiyacela ukuthi ke sibonane futhi kwenye episode elandelayo.